Sami uyakhumbula ngithi ngizokushada nana. Isithandwa sami uyakhumbula ngithi ngiyakuthanda mama. Kodwa manje ngahluleka ngoba sekungaphezu kwamandla. Anginandaba nokunye, inkinga ungiqambela amanga. Sengithetha amacala ewuze, uphuza linge ewuze, awukwazi nakho konke ukuthi awukhuzeki. Yeah, uyitholile awubheka kuphela, khuluma nawe ngi-serious yahleka, kube kuqamba amanga. Vele mina ngisenandaba, uthando lempela ngiyolithola umama. Sengikhathala uhlezi ngikhala, inkhalelo zayo zokuthanda. Uyazi ukuthi uyabiza, kodwa lo mjito unamamitha, ushintsha amakhavela, ushintsha. Ey, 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 ey. Ey. Ey, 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 ey. Hawu Nkulunkulu Somandla, ngihawukele Baba. Ngikwazi ukuhambisana nalesi sibonakaliso. Ey. Ey. Oh. Ey, ake ngihambe ngiye kulo muzi. Ngiyobatshengisa lesi sibonakaliso. Hayi. Wenze njani esitokofeleni wemakhelwane? Engihlanganisile. Engapatanisa ngashaya, ngishayile kule nyanga lena. Awu mina ngisele nje ntombi, angazi nje bekufanele kule nyanga nje ngishaye ngoba iy'nyanga nje uma ngicabanga ziwu-4 ngingashayi. Eyi usele kakhulu umakhelwane. Yeyi. Uyokhona kodwa bezenyanga. Awu ngizokhala kuMkhize. Sasuke sampintsheka amakhelwane kwaya le kwaya lena njengoba ubuwazi-ke nawe izinto ebezenzeka lapha ekhaya. Yebo. Kodwa nje ngizokhala kuMkhize, ngimtshele ukuthi Mkhize phela lokho saba nalowa mcimbi akuze kube namhlanje nje akazisishaye. Awu womncenga bakithi. Ayi, ngizomncenga uKhabazela. Umncenge. Umazi-ke nawe nje yana nje uKhabazela alufakwa. Yeyi bakithi. Awu alufakwa kuKhabazela makhelwane. Ehhe, kodwa phela nawe umthinte lapha nalapha nje. Uze makhelwane. nje abe Oh. right. Amen. Hawu ameni mkhokheli. Hawu savakashela uququva bakithi. Kwenze njani? Siyaphila. Eyi, uhlaba kancane. Yebo. Ngize kwena mama. Yebo mkhokheli. Eyi ngibe nesibonakaliso lapha izolo. Hawu. Ngomntwana wakho untombi lona omncane. Hawu sekwenze njani futhi makhelwane ngoba phela wangisiza nangiwabuya. Awu lutho makhelwane, phela kufika isibonakaliso kimi. Untombi lona bamgoqozela okuhambeni. Hawu. Egoqozelwa inyanga, uqoqova lwenyanga leli lihlala laphana emgedeni lomkhulu. Ehhe. Bambize bizwa le mfana lona uSigodo. Hawu. Kanti ingane yemihlanya nje lo mfana wayeyalile enyangeni. Agcini lapha. Kanti lo mfana unjani Hawu. kanti? Wamdlisa nomuthi phela. Unjani kanti? Eh, bamdlisa umuthi ukuthi ezwe yena kuphela enganiswa nje nhlobo. Ngibona indlela eyaphuma ngayo ingane wayekhona nangumakhelwane. Yaphuma ingane yaphuma okwenhlaba. Angiyantshela manje leli phupho lithe angize ngizonibikela lolu daba. Hawu. Oh, Eh, into esithini-ke la shuthi soma ngawo umkhuleko. Kumele sihlale emthandazweni mama. Eyi, Kumele sihlale Nkosi. emthandazweni. Kodwa bazokuyibulala ingane yami wena mkhokheli. Angeke beyibulale phela kodwa bazomlokhu bemthatha nje bemthatha nje nathi nenyanga phela lela inkulu phela niyayazi nawe Inamandla le nyanga endaweni. ngiye ngiyizwe ngayo. Inamandla kakhulu kodwa nje masiqine emkhulekweni. Eyi, yizwi Masiqine lelo. emkhulekweni. Kodwa Nkosi yami ngizoyiqala ngithini le nto kuMkhize futhi? Oh, Nkosi. Nizoyithini le nto kuMkhize? Ngoba phela uMkhize fanele ayazi le ndaba ukuthi lo mfana usimi ngenhle usimi ngenyanga. Angazi mama, angazi Nkosi kodwa nje becabanga ukuthi kukhona isiwashi silapha ekhaya. Okungathi mhlampe umntwana lo ageze ngaso. Mhlampe singamsiza naso khona isiwashi amele asebenzise. Awu ngizolala ngisilandile, ngizolala ngisilandile mkhokheli. Ngibonga kakhulu. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi angithumelele wena. Ngoba besizobona phela sekwenzeka okunye enganeni. Mkhulu. Hawu kanti badlisa umuthi ntombi. Wawubona kodwa khathi bekudlisa umuthi wena. Cha. Hawu, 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 hawu ugangile lo mfana. Hawu, hawu. Siyabonga. Hayi, hayi angiyazi Futhi mina le. akukho makhelwane. Sizomenze njani uma simlanda bakwethu? Ayizobona. Uzobona, uzobona. Sizobona fanele simlande ngempela futhi nayo indaba yokudlala. Angazi ngiqala ngithini le ndaba kumkhizi. Angazi. Osami ke manje usuzokhuluma uthini ke manje ke Komele ube khona makhelwane uphinde uzongifakazela phela ukuthi umkhokheli wafika ukhona. Ngoba mangabe sinalo mfana nje sobabili kuvele ukuthi akasiqede nje. Umazi-ke na umkhizi njengoba enjeyana nje. Akufakwa kumkhizi. Eyi Nkosi yami bakithi. Kodwa mhlawumbe ngoba sewangena nayizwi lenkosi umkhizi, uNkulunkulu useyomthobisa. Uzokwehla ngiyazi uma sengene izwi lenkosi hawu Hayi, angiyazi mina lento engivelelayo ngempela. ngempela. Athambe bodamatisi. Hayi mkhokheli, Amen. siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Besicela nje thandazwe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu mkhokheli, suyohamba nomusa. Amen. Hawu siyabonga mkhokheli. Eyi Nkosi. Eh, makhelwane le ndaba engaka sengizoyithini futhi kumkhizi? Into ezoyithini? Bese ngithi siyipholile phela le nto. Into ezoyithini? Futhi akukho sifanele siyikhulume phela. Babeqeda ngale ngane. Babeqeda ngawe mntanami. Eyi bakithi. Asomlando. Ungabe usaphinde usondelane nalo mfana uyangizwa? Ungabe usaphinde nje usondelane naye uma uhlangana naye ngisho endleleni ubaleke. Uyakuzwa lokho? Dlala ngengane bakithi. Hawu! Lapho sohlala khona ngeke kuphinde kumele utshani uzobona. Ngeke Hawu kuphinde hawu kumele hawu hawu utshani, hawu hawu. Udlala nje Kodwa ngengane mntanami bakithi. umuntu ezongixoshisa. Ngoba phela umkhize vele bengathi yonke into eyenziwa zingane ngiyazi. Yey akalwa akalwi khona. Hawu makhelwane wami uyamazi. Yey uyalwa. Ah, ngeke kuphinde kumele utshani. Eyi angisayazi le ndawo ngithi ngizoyithini. Kodwa hayi asimthembe uJehova. Akukho okunye makhelwane. Asimthembe. Akukho nje fanele ngihlale emthandazweni nje lengane ngiyikhulekele ngilande nalesi siwasho umkhokheli ngiyichibe ngaso. Awu akukho kunye uNkulunkulu bathi ukusiza uhamba nomaphi. Eyi ngiba ngithi kodwa ngehlelwa yini? Eyi Khona ingane izongibukisa ngabantu endaweni. hawu izokuhlekisa ngabantu. Hawu base behleka abantu ingane sihambile isonto lonke. Sebesizakele. Ehhe bebede bebuza ukuthi uphi usibani bani. Ngithi nje ngimthumile le ekhaya kithi. Ngiyabuya. Segulelwe ekhanda, seyakula. Hawu nathi ingane ngigila kanti kwenze njani? Kanti konakelephi? Hawu we makhelwane. Kanti kwenze njani ngempela? Yiyo lento engivimbayo. le. Nayi Hawu imhlola. mlandele, mlandele. Yiyo lento mfana wami. engivimbayo. Mlandele. Bakithi. Kanti konakelephi? Isiyandwa sami uyakhumbula ngithi ngizokushada nawe. Isiyandwa sami uyakhumbula ngithi ngiyakuthanda nawe. Kodwa manje ngahluleka ngoba sekungaphezu kwamandla. Anginandaba nokunye ngiqambela amanga. Ungabuyi, ungabuyi uzongifunile impela. Ungabuyi, ungabuyi uzongifunile impela. Ungabuyi, ungabuyi uzongifunile impela. Ungabuyi, ungabuyi uzongifunile impela. Ufana nami ngeke usemthola ngizomuva on uzobhema uzokholwa. Truly speaking mina ngisoze ngakhohlwa as long as you happy now I'm happy. I don't really care what is stake. My reputation is at stake. Hamba juba yokuchutha phambili ubhanqa abafana ngenhlanu ngambili. I still love you kodwa mina sengi.